Sanibonani. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uyazi ngendlela abantu befana ngakhona. Angazi ukuthi ngizothi umuntu inhloboni kaPende. Uyazi lento ngiyikhulunyiswa yini? Uyabona mawungababuza bonke abantu emhlabeni ukuthi ukhona yini la phakathi kwabo ofuna ukuya esihogweni. Ngizokutshela mina ukuthi abobana bazokutshela kanjalo. Inyanga zizokutshela kanjalo ngoba ziyayikhulumela namanje. Isiningi ezinye siyibona la ku YouTube ziyikhulumela ngeke ngizisho ngamagama ukuthi bona bayazazi ukuthi basebenzela uSathane vele baye esihogweni. Bese kubaye laba bababiza ngama-Illuminati abayikhonzela umlilo, abayikhonzela uSathane, abayikhonzela ilanga, nabo labo bayavuma futhi bayazi ukuthi bona baya kuphi, baya esihogweni. Bese kuba abathakathi, nabo abathakathi bayavuma futhi ukuthi bona njengoba bethakatha bayazi ukuthi benza into zobumnyama, baya kuphi, baya esihogweni. The rest bonke banethemba lokuthi baye ezulwini. Ake nginitshela isiminya seqiniso, niqinisile sonke siya ezulwini. Lalela ke inkinga la ifika ibe khona. Uya kuphi nezulu? Yebo, siyahamba thina sezulwini, uyosala wena ngoba uthanda izono. Uya kuphi nezulu? Nayo ke inkinga ke manje nayo ingxaki. Ngoba ezulwini indlela sifike zibe mbili. Ezulwini sifike zibe mbili, khona eya esihogweni, khona eya eparadise. Wena uya kuphi nezulu? Yebo sise-Sandton, kodwa kuphi ne-Sandton? E-Sandton Square, e-Hilton Hotel, ku-Presidential Suite, noma e-Sandton kodwa e-Local Prison. Ngikwenzela nje isibonelo, uya kuphi nezulu? Uma ufuna ukuya eparadise, khonza umdali wakho, umkhonze yena yedwa, ungamenzeli abalingani, ungamenzeli izifaniso, ungamenzeli abancedisi, ungamxubi nezidalwa zakhe. Endalweni yakhe ayikho into efana naye, akazali akazalwanga. Mawufike ezulwini ke eyakho indlela izoya eparadise. Kodwa mawungakwenzanga lokho, uthanda ungathandi, eyakho indlela izoya esihogweni khona ezulwini, kuyobe sekuhlungwa ke. Eyakho indlela isiyapi, isiya kuphi manje? Esihogweni. Ngithi ke mina iningi ke lithi lona lifuna ukuya kuphi, lifuna ukuya eparadise. Bese uyamangala izenzo zabo ezabantu abaye esihogweni. Uyayibuza ke manje ukuthi hawu lo muntu lo uthi ufuna ukuya eparadise kodwa ukhonza abanye uNkulunkulu wakhe ekhona, umdali wakhe ekhona, umenzi wakhe ekhona. Uzoya kanjani eparadise? Indida ke leyo nto leyo. Ngiyoba ngikutshela 8 billion yabantu, uzothola ukuthi 7 billion wonke ufuna ukuya eparadise, kodwa izenzo zabo ezabantu abaye esihogweni. Bese uyayibuza ukuthi kahle kahle kwakhala nyonini esizweni sakithi. Ungasho kanjani ukuthi wena awufuni wena ukudliwa imali kodwa wena uyahamba uyogembula? Obvious vele imali izodliwa. Khuluma ngomlomo ukuthi awufuni udliwa imali kodwa uyahamba uyogembula. Izodliwa vele imali ngoba uhile wayogembula. Wena uthi awufuni ukuya esihogweni kodwa wenza imisebenzi yabantu abaya esihogweni. Thutha lapho wakhe khona. Uma ungakwenzi uyongikhumbula mhla uficwa ukufa. Ethuneni lo omkhonzayo angeke uze umbone. Mawufuna ukwazi ukuthi ethuneni uyobonani, funda uLuka 16 verse 19 wehle nayo. Uzothola ukuthi kwenzakalana ethuneni wena uma ngabe ube nabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, ngaphandle kamenzi wakho. Shintsha ke uphenduke isikhathi sisekhona. Nanko kumlayezo engiwuthumela kini.